15 akusitshele ngegame namhlanje baba. Sanibona nonke ema-TV emakhaya. Yazi bandakho ngijabuleleni. Ngijabulele ukuthi iPirates idlala ibhola besilifuna first half. Kakhulu dlale kamnandi. Ane seza umfana omncane. Wabakhombisa ukuthi no mina ngikhuluma kakhulu. Andile njalo umfana omncane ukukhombile. Uthi akakhuluma kakhulu. Ngikhuluma ngebhola. Ozobona ibhola idlalwa kanjani and uye into yakhe la khona manje uyabhosha ushilo nje ukuthi wenzani uyabhosha nende ngiyabonga only two teams ku-PSL ezidlalayo the rest ziyasikhapha sikhapha iPirates neSundowns the rest sibhekane for 10 years yonke ngiyabonga ayinto angisenamount amaningi ngithi ngiyabonga for support yethu sonke sibe la sibe happy iPirates neSundowns bika bafethu masibambeni kanjalo ngiyabonga Before mhlambe sigcina akusitshele ngeleague kusiyayithatha noma sithatha. ileague sese ukuthi singayithatha or singayithathi anything can happen ibhola le Okay siyabonga baba.